Sanibonani, ngiphinde nginamukele namhlanje bese sokuchaza. Bengicela-ke bakithi ukuthi uma ukuthi-ke usanda kufika kule channel, ngiyazi khona bathi ngiyalanda but ngiyazi kusuke kunabantu abasha abangenayo. Kube ukuthi uya-subscribe la ku-YouTube, kuno-subscribe, uyayishera kwi-link kubantu ohleli nabo, ucele be-subscribe. Uma uyibuka ku-TikTok, sicela ukuthi-ke ufollowe, ucomment ukuthi wena ufisa sikuchazele lithini ngoba njalo siyachaza. Wena-ke comment ngaleli ufuna ukuthi silichaze kwi-comment section ku-YouTube noma kuphi, bese uyangicela inamba bakithi ukuthi mina ngicela inamba ya-WhatsApp ukuze njalo ekuseni ngizokuhlupha ku-WhatsApp ngikubuze. Ngizoqala-ke ngichaze ukuthi-ke lo obuzile ezothola impendulo ubuze ukuthini. Khona-ke obuzile la kuma-comment uthi yena-ke ingabe ukuphupha ungcwatshwa, ushonile ungcwatshwa kusho ukuthini? Lelo phupho-ke lisuke lingekho lihle neze, kusuke nje kubikwa ukuthwetshulwa nokucuya kwamandla akho nezinhlanhla-ke zakho-ke. Kube ukuthi-ke impumelelo yakho iyavaleka, kube ukuthi okuhle kumele kwenzeke kuwena kuyavaleka. Kusho ukuthi khona lo muntu ogangayo. Ngakho-ke kuzomele uqaphele. Mlaleli, uma unombuzo-ke nawe usungabuza kwi-comment section, sobe sesibuya nempendulo yakho. Sizokutshela ukuthi ngabe lelo phupho olubuzile lichaza ukuthini. Ungakhohlwa phela ukushaya u-subscribe, usifollowe ku-TikTok ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini. Nisale kahle.